Sanibonani. Namhlanje sofunda iy'ndlela zokuthi ilwa kanjani i-Iran. Siyakhumbula ukuthi ngosuku lokuqala ishayiwe i-Iran yayibuyisela nayo. Into eyayenza yathagetha wonke ama-base noma amazwe la iMelika inamasosha khona, yasihlasela khona. Kuphatha nayo i-Israel yangena lapho. Beyihlasela yayingabhekile kakhulu ukuhlasela amasosha alapho kulezo zinkambi zeMelika. Into eyayibaluleke kakhulu kunento ebizwa ngalapha ngokuthiwa i-radar. I-radar le isebenza ukubheka wonke ama wonke iy'nkambu zinento ebizwa kuthiwa i-radar. I-radar-ke ibheke lela lizwe esuke ilwa nalo ukuthi hlobo luni lesikhali abasikhiphayo. Isheshe umbiko uthumele emuva la ikhona khona iy'nkambu. Phume-ke into ezokwazi ukuyinqaka leso sikhali isibeke phansi. Now into eyayenza-ke i-Iran yakhipha ama-drones nama-missiles, ballistic missiles, bawashaya wonke ama-radar akhona kulezo lokhuzana. Kusho ukuthi baqeda ngeMelika nalezo iy'nkambi zeMelika. So kwaba nzima-ke ukuthi iMelika isizolwandlelana. But kune-radar enkulu nebalulekile eyashawa ilapha ezweni lasekuthiwa iQatar. Iyona enkulu kunawo wonke ama-radar ayekhona laphana. Khumbula ukuthi iQatar iyona enenkambi enkulu eMelika lapha eMiddle East. La amanye ezinye zey'nkambi ey'khona kodwa enkulu kakhulu ile ebiseQatar ebifana ne-headquarters yalawa amanye. So leya radar leyana iyabiza. Wonke ama-radar akhona ayabiza. IMelika ithathe iminyaka yakha leza zinto leza yikhungo yonke leyo nto. Kwadla imali enkulu ephaketheni leMelika ukwenza lelo hlelo. So iyafika i-Iran leya nto iqeda ngosuku olulodwa. Okubi kakhulu iqeda ngey'khali ezi-cheap ngale ndlela le. I-Iran isebenzisa iy'khali ezi-cheap ngale ndlela kodwa eziyingozi. Iyona le engiyishilo kuthiwa ama-ballistic missiles kanjalo nama-drones. Sebenzisa ama-drones, ama-drones akhona mancane ngale ndlela uma ungalingisa mhlambe ngesithuthuthu. Nawo ama-drones siyawabona la ngaphansi. Ungawalinganisa ngesithuthuthu ubukhulu bawo noma mhlambe uhafu wesithuthuthu kodwa mancane ngale ndlela. Futhi a-cheap ngokwemali yaseMelika mhlambe awu 30,000 US dollars. Bese kuthi ngala unama-interceptors okusho ukuthi yilabo abafake banqake lama-drones bawacishe bawabeke phansi mabewabona. Ama-interceptors-ke iyinye ingaphezulu kwemali ewu-3 million. Now ama-radar mabewathumela lapha ngendlela encane ngayo kubukhunyana ukuthi uyibone i-radar ngoba sorry uma bethumela ama-drones lapha kubukhunyana ukuthi bawabone lama-drones ngoba abasenawo ama-radar. So sekuthatha isikhathi ukuthi bawabone. Plus uma bewabonile awakwazi ukushawa mhlambe ama-interceptors amaningi eyodwa. Fanele kuze kube ama-interceptors amaningi mhlawumbe asukela ku-5 kuya ku-7 akwazi ukucisha just eyodwa nje ilokhuzana le i-drones noma i-missiles. Khumbula ama-interceptors angaphezu kwa-3 million ahlulwe ukucisha i-drones eyodwa. So isho ukuthi leya mpi ibiza kakhulu kwiMelika rather than i-Iran. Okubi kakhulu-ke lama drones uma esefika lapha ayahlakazeka, iyodwa iyahlakazeka ibe ama drones awu-8. So ubungozi buphindeka ka-8 then leyanto. Ingakho uthola ukuthi iMelika isithola inenkinga kanye no-Israel ukuvuka ukuvika la ama drones lawana ngoba ubungozi bawo busezingeni eliphezulu. Ibonile leyo nto iMelika bene-Israel, babona ukuthi no, uma ngabe sihlasela sibuye sizothatha amandla ekhaya. Yila ngekhathi bona behlasela kakhulu and asisakwazi ukubafika. Okusho ukuthi thina fanele siloke sihlaselile. Ingakho kuyibona iMelika ihlasela ngamabhanoyi manje kakhulu. Ngoba uma ulinda uthi uthatha amandla laba abahlasela kakhulu, kanti awukwazi ukubavika futhi same time. Ilento ke yenzeka lapha eIran nalempi ehlangene nayo kanjalo neIsrael neMelika.